Nina besilo, nina bakabhejane ephuma esiqiweni, nina bendlula imithende yamakhosi. Ngiyathobeka kakhulu ukuba phakathi kwalendlu esikuyo namhlanje. Ngithokoze ngingaqedi kulaba abaphiwe ukucabanga okuhle kangaka ukuba siyisizwe sikwazi ukuthi sizongcweka, sithabele, sikhombisane, sifundisane ngokwempilo nangokwezigaba zayo ukuthi impilo iqalaphi, isukaphi, iyaphi. Sigungu bafowethu, ngizongijula kakhulu ngifikelwa izinyembezi ukuthi angikhale ukubona nina nebancane kangaka, kepha nifikelwe umcabango omkhulu kangaka wokwakha isizwe, wokwakha imizi, wokwakha amadoda, wokwakha ikusasa lonke lempilo. Mangithi ngiyanibheka nibancane kakhulu, nizingane, kodwa nenza into ehlule amadoda, yahlula abanewethu, yahlula nje cishe abantu abaningi. Ukucabanga akudayisa etolo, ngisho njalo akukho ko Shoprite nakuziphi izitolo lezi eziphatha impahla ezibizayo noma izitolo zokudla esikudlayo esiye sikubone ngathi kungcono kakhulu, kodwa ukucabanga noma ungakufisa ngeke ukuthole khona noma ungaphatha malini. Kodwa nina kunifikele namhlanje. Ngicela abafowethu isigungu sishaye ihlombe, sishayeleni isigungu. Senicabangile lokho, angazi nitshela ubani. Mangiqhamuka la ekhoneni ngifika manje ngibuye eMpumbulo ngokwetoho ngiqhamuka kulona, ngikhangwa ubuhle bakithi bakwaZulu, indlela engibona nibambe ngayo imvunulo yakithi okuyiyona echazayo, eshoyo ukuthi singobani, siphumaphi futhi siyaphi. Ngicela nishayeleni ihlombe isigungu. Anigcinanga lapho bafowethu, beningabiza nazi insizwa zifike nibe nodwa nikhulume nisho nikushoyo nese nikufundile nenikubonile, kepha niye nacimela nashaya amabhudle nalingisa izintombi ziyocimela. Nathi asisondele nathi nasimema sizokhuluma nalesizwe, sizokhuluma nalezi insizwa. Konke lokho kukhombisa amava kunina ukuthi niyazi ukuthi khona abadala kini, nani nibadala kwabancane, kodwa nibancane nani kwabadala. Nasimema nathi ngoba khona esake sakubona nina ningakakuboni, asisondele eduze sikwazi ukuthi sizofunza isizwe senkosi ngokuyikho, hayi ngoshevu noma ngophoyizeni. Shayelani isigungu ihlombe. Ngize kini singaye bafowethu ngithi ngiyanibongela namhlanje nalidela leli sabatha, nadela lomgqibelo namhlanje. Nathi nina angiyi ukuyojabula nomngane wami uSiphiwe noma uBongani, angiyi uyobona intombi yami ehlala eMlazi noma kwaMashu, kodwa namhlanje ngithi la ngibizwe khona isigungu ngizokhula, angiyeke konke ngiyoza ukuthi labantu basibizelani. Ngicela nishayele ihlombe ngani zakwethu. Leli sabatha la namhlanje ngeke lisaba yisabatha eliyofana nelinye, ngoba nizophuma nikuphethe la.
khona uzohamba usokwazi ukuthi hawu kanti kuyichilo ukwenza lokho, kanti kuyihlazo ukwenza lokho, kanti kuwukuduka ukwenza lokho. Onenhlanhla uyobe usumtshela usumxoxela ntambama ukuthi khona engibuye nakho la kade ngikhona, zishayeleni ihlombe. Khona wazi ukuthi kwenziwani namhlanje isigungu sibiza abantu kodwa uthi hayi labo baba laba bazini labo baba. Mabhare laba. Bantu baka baba laba bangazi lutho ngetali yasejele mhlawumbe. Ngoba impilo isifundisa yonke into. Ungasibuka nje usiqede uthi uyangazi kanti awungazi, ngeke uze ungazi. Ukhona ongaziyo. Ngiyaxolisa sigungu angihlehlele enkulumeni engiqhamukele kiyo ngena ekhulume ngendaba yemfundo. Ngizoqala lapha ngoba bengisafika nami ngifunda igame egroundini. I-team mayi-substitute kufaka omunye umuntu ufuna ukuqala ufunde ukuthi kuhamba kanjani ngoba kuyekushintsha nama-position. Okade edlala kwi-right wing ashintsha bekwi-left wing. So ingithintile indaba yemfundo. Ubunsizwa buqala ku-matric bese buyaphambili. Ngapha nganeno ka-matric asisenabo. Ubunsizwa banamhlanje buqala ku-matric buye phambili. Ngapha nganeno akusabalwa ndawo. Nakhona ku-matric sekuyacekezela sekuyafinizela sekuzoqalwa ngalezi izigaba zama-university nani kuye phambili. Senzelani sinihlohle sinifaka amatshe ekhukhwini senza ukuthi ningaphephuki nomoya ukuthi la silimele khona asifisi nilimale. La siphambuke khona asifisi niphambuke. La sishayeke khona asifisi nishayeke. Ingakho kuyofanele sinitshele amaqiniso. Sihlalo wami ngabe ngenza iphutha ngakubingeleli. Nondaba Mancinza. Fuka jika neponono. Ngiyathobeka nabahlonishwa bonke abakhona engingababona. Isikole sibalekile. Mhlamba ngikhuluma esigungu ngento esibuye siyisebenze ndawonye. Qizile Saliwa. Mawusemculweni uthola ideal mhlambe kwaGalo. Ayikho into engijabulisa njengokuthi ngisayinwe yiBula Music noma ngisayinwe yiGalo Music. Ngikhuluma ngamakhampani engifike kiyo yi2. Kodwa okwakukhulu engqondweni kimi kwakukubuka ukuthi awu kusho ukuthi ngifana nomuntu osephumelele nje. Makuthiwa ngisebenza kwaBula. Leli heheba lamaphepha le contract la lingasho lutho kumina. Ngoba mina ngase ngibona ukuthi mase ngiseBula ngibona uThepho Nzimande. Ngikhuluma naye uZuzimuzi kanje nabelungu abamhlophe ngathi kuphelile. Ngakhohlwa ukuthi fanele ngiunderstand yonke le paperwork ye contract ukuthi kuthiwani ngami. Ingakho ngizokhuluma ngento engiyo. Siyesikhohlwe ukubuka icontract, sikhohlwe ukuyidlulisela kuma lawyer noma abazi kangcono ngomthetho bakwazi ukusifundela ukuthi njoba ngikhanda ivumelwano nale company kuthiwani kukuvunapi kukulahlapi. Ingakho ngithi phambili ngemfundo phambili. Mase sisebenza nalamagama amakhulu esuke siwafisa abizwa ngoBula nangoGalo vele suke sesazi ukuthi siphumelele imali sesitholile. Makufika isikhathi sama royalties isiyaqala inkinga wena ubheke kakhulu amamiliyoni bese kuthiwa hayi baba ipercentage yakho iqala la ithi. Ingakho ngithi zinsizwa zami ngicela isikole nisibeke phambili nifunde. Niyangizwani? Leli thuba ensalinikwa abazali emakhaya. Leli thuba elinikwa obaba nomama nomalume noma mncane noma mkhulu. Ungalisebenzisi budlabha ngiyacela. Ngifuna ukunitshela khona abantu enibabuka bengcono kakhulu nithi kuhamba kahle. Kanti akuhambi kahle kuhamba kabi. Thina sibadala sibona okungale. Thina sithuswa thina impahla yokugqoka. Thina sithuswa thina imoto emgwaqweni enhle necobezelayo. Kukhona okungale.
kufanele ufunde ukuzimela nokwenza okuyikhona ngesikhathi okuyiso. Ngoba mangabe kungahambanga kanjalo kuyophenduka kube sekhakoma, ngizalwa kwaShabalala, kuyovele kube kwabani? Muzo sekhakoma. Inhlanhla yenu ngiyazi amehlo ayisono ayisilingo, nikhishwe emakhaya kwathiwa wozani nizofunda, nikhishwe emakhaya abanye bazosebenza, kodwa isono siqala emehlweni omuntu. Sigungu khulumile umfoka Zwide umkhacu. Asiye lapha kathe khona umuntu ozalwe ekhaya konina, amakhaya amabili, ikhaya lakini nekhaya lasekhaya komama. Ushaya amagama ahlale ngidla, ngijula ngibuka. Masingasuka sonke la siye emadlelweni siye entabeni siyobuka. Ayikho impongo othi mawuyifica edlelweni uyithola ilandelwa amazinya nayo. Kodwa amazinyana alandela obani? Masiyedlelweni seyinkomeni inkunzi, sifica edlelweni ayikho inkunzi elandelwa amankonyane namathole. Kodwa amankonyane alandela abani? Okhonza kweza kini. Ushabasheke, ulobize, ufuna lo baba wakho. Lokufanele umbonge nje ukuthi awu insizwe yangilethe emhlabeni. Kodwa mayingenzanga ngokufanele kumkhulu wasekhakoma, nakugogo wasekhakoma, nakomalume basekhakoma, ingalihloniphanga ikhala kuboka mama. Hayi msumjaha ngemuva. Hayi msumjaha ngemuva ngoba ulanda isiqalekiso, ulanda isono. Sebeshayeke baningi behupha amakubo oyise, kodwa oyise bengenzanga kahle kuphi emakubo noma koma wabo. Baningi abashaya izandla mawuzo. Sigungu ithe yami indaba iqala ebufaneni. Mangifunda phansi angazi noma sengaya nikhona ngoba isithunywa siyangibiza. Ayiba. Bafowethu ithi indaba sikhulume ngobufana la iqala khona impilo. Ubufana ibono bakha insizwa, ibono bakha indoda, ibono bakha ikhehla, ibono bakha ixhegu. Kusho ukuthi mangabe izitephu zike zagejeka la kulento esiyibiza ngobufana, akuyuhamba kahle ngendlela. Ubufana bubusosha. Ubufana ila uqala khona impilo kubonakale ukuthi uzwa abantu bekuhleba kamnandi bethi ubani uzela indoda. Asidluleni kulezi zinto zobufana ngendlela efanele. Ubufana sizobukhanda ngokutotosana. Ubufana sizobukhanda ngoshizi namaqanda. Ubufana sizobukhanda ngezindlela zokuthi mawudlula kubona uhlangana nezinto zobunzima. Ngoba ngifisa ukusho ukuthi mawulengisa amankwahla waba indoda vele igama lakho selise ebini. Ngiyenzela ukuthi mawuhlangana nezinto ungadideki ucabanga ukuthi wathi uMasokadlani vele mawuzelwe wawo umfana usebubini. Mususikhathaza ke wena ucabanga ukuthi ifa manje ngoba usuhlangana nobunzima. Azi ukuthi vele wena into onikwe yona njengoba uzelwe kwaba umuntu omfana unikwe ubunzima, unikwe ubulukhuni. Ingakho Sigungu sasihaqwa ngembata thina imbabazane siyibiza kanjalo emahlabathini. Ingqwele ukuthi emzimbeni ngembabazane ikulume lento kukhandwa indoda. Sithunywe thina ithi ingqwele uyongithathela into ethile phansi kwesihlahla lapha. Ngesikhathi ugoba nje ucosha isihlilingi noma ucosha isagile sengqwele noma induku bese beshaya phezulu esihlahleni. Vele babonile ukuthi amaqendevana khona la obhatom. Ngesikhathi beshaya nje ehlela kuwe yakuthinta. Uwe lo ukhala ubaleka. Kwenziwani? Ukhandwa umfana. Umfana ozoba insizwa, umfana ozoba indoda. Izigaba zobufana zibaluleke kakhulu ngoba mawuzeqa akaze sibe nayo umuntu Zondi ngalezi yakhathi masingahlehlisa umlando kuthiwa khona umuntu oyibulele. Uyibulalela ukuthi waliwe intombi. Yes.
ubuvako obunje, ubushimano obunje. Hayi mina ngiyaxolisa mina ngikukhaleli mina. Mawuzibulele uzibulalela intombi. Hayi mina ngeke ngikuzwele, ngeke ngidlale ngeinyembezi zami. Hayi ngeke, khona izinto kufanele sizikhalele, ezinye singakhaleli izinto zamabomu. Ngoba kusuke kukhomba ukuthi khona la okungaphekwanga khona kwavuthwa. Kusukela ebufaneni bakho ukhula. Qikelela ukuthi msujampa itebhisi, ubufana buthole ngendlela. Uyacenta nekhaya. Uyahlinza nekhaya. Uyasebenza yini ekhaya. Uyayana uyohlahlela nje kwamakhelwane emakuhlatshiwe. Noma nje igugu sekwaba ukuthi hey ngigqoka kahle ngiclean kuphela ubuntu buphelela lapho. Kusenziwa lokho. Mavundla ba. Usavuka ekseni umuntu agqoka iAvalon athi nakho kwacele kwamakhelwane. Kunomsebenzi kuhlatshiwe. Hayi kini kwamakhelwane. Ngikhuluma ngomfana mina. Ngoba kuyenzeka nekhala kini lentule lichake lingachakile ngokwemali, lingachakile ngokubampofu, kodwa lentule leswele ukukhulisa umuntu. Uthola ukuthi into engabe uyithola kini uzoyithola kuphi kwamakhelwane. Manje mawungayi kwamakhelwane mawungayi kwamakhelwane la okufanele uyofunda khona uthola izinto, ngoba izinto ngeke zibekini zonke. Ngisho ungathanda kanjani kukhona uzokuthola kini, kodwa khona ufika ukufunde kwamakhelwane uthi hey uyazi ngeke ngibone njalo mase kuboka bani, hey ngibona into enje, ngifunda into enje nenje. Usubone ngathi kwamakhelwane azikho inkinga, zikhona, kodwa bayakwazi nje ukuhliselana imimoya. Kubhlungu nje ubone kini kunomsebenzi sekukhona hey wenzana, hey wena, hey ayi siyahloniphana nje uze kuphela umsebenzi omunye. But bengithi kambe ubuthi angenze njani? Oh hayi ngithe enza kanjena. Na ulithanda ulimi lwakulomuzi uthi omncane nomdala kuningi okufanele sikufunde, ngoba nathi thina sibadala kuyaphazanywa kikho. Awukwazi ukuthi zonke kade usicelela umthandazo emsamo sesikuzwa wena futhi sothi hey fusaka wena, hawu ndoda kade usithandazela futhi wena usuthuka inhlamba futhi. Abancane bathathana, abancane bafundana. Siyohlala sisona kubantu abancane kanti nathi esibadala kukhona la sishayisa khona. Ngiye ngithi mangaqhamuka uNkulunkulu athi ngehlisela imiliyoni ukuthi umuntu osahamba ngendlela yobudoda nobunsizwa nanti liyobuyela emuva, ngoba sonke siyageja. Shaya izandla Mawusi. Angisho ukuthi ubufana omunye adideke ngizothi akudlalwe ngezingane zabantu, usukhipha iso ingane yabantu umfana ngoba uthi weza usomnandi ethi umfana uyaqeqeshwa. Cha, umfana uqeqeshwa ngokwesigaba sobufana, umfundise izinto ezimzwisa lobo buhlungu baleso sigaba. Hayi uphula ingane yabantu imlenze uyonela ikusasa layo. Hayi ukhipha ingane yabantu iso uthi ukhanda umfana uthi ukhanda indoda. Indoda ikhandwa kahle. Kuhle nje umfana sibone nephuphusi olishawe untanga yenu. Ngelinye ilanga ngibuyiswe ngathi livalekile ukuthi bekwenze njani mfowami, zikuthintile? Yeah. Lo muntu uyakhona la kufanele aye khona kuthole, ngoba hey le ndaba yokuthi ube intombi iqhikiza akho ngisho ingozanyana nje encane, akho lapho ntanga yena bake bakuthinta khona, nayo izoba inkinga lento. Ngifuna ukunitshela bafowethu ukuthi impilo inembuzo la uhamba khona mawunyathela. Hey njoba nila eThekwini imibuzo ihlezi phezu kwawo wonke umuntu, hayi nina kuphela sonke nami ngemdala. Ubaba wake wathini? Ugogo wake wathini? Umalume wake wathini? Ubhuti wake wathini? Umama wake wathini? Udadewethu wake wathini? Umamkhulu wake wathini? Ingqwele yami yake yathini? Makungekho lutho uhamba uempty, siyabona ukuthi hayi khona okungekho kushodayo lana. Khona futhi into engiyithandayo emhlabeni eyisimanga, masithule la sonke sigungu, hayi siyafana nje. Ngoba sithule nithule nje, siyafana, kodwa uyedwa umuntu osicebayo, umlomo. Sicetshwa yini emhlabeni? Umlomo. Umlomo. Waqala wavula umlomo, iyona into efika ikucebe.
ukuthi hayi khona into engekho la, khona into ekhona la. Kodwa masithule sonke sinjani? Siyefana. Ubufana buzala insizwa, ubunsizwa buzale indoda, ubudoda buzale ubaba, ububaba buzale ikhehla, ubukhehla buzale ixhegu. Ixhegu kufanele ngikulingiselele khona uzoqonda. Ibalance isuke ingasekho. Semdala, seyixhegu. Ngiyanizwela ngoba khona isibusiso ningenaso. Ngibuke ingane zamanje, ingane zethu. Ngibuke nakithi ekhaya. Bona ukudla kuchithwa lapha okusale komunye umuntu kuthiwa ingane ingane zamanje asakudla ukudla okade kudliwa omunye umuntu. Sikhungu mawungazange ukudla ukudla wakushiyelwa umuntu omdala awunaso isibusiso. Uyangizwa? Mawungazange wakudla ukudla komuntu omdala okusale kumuntu omdala kunjani? Isibusiso akiyo lento oyicabangayo ocabanga ukuthi kuyothandazwa kuze kube njani. Isibusiso siqhamuka ngeindlela ezifanele. Ukudla ezitsheni zomnomzane ophethe ikhaya owumkhulu wakho no ubaba wakho no uyihlo. Kuyisibusiso ngoba mawuyodla kulezitsha awudli ngesipuni udla ngesandla. Umuntu omdala usuke kushiyela lokudla nje wayekunikeza wayesuke sebonile ukuthi mangicimeza ngihambe emhlabeni sengimbonile olohola leli khaya. Uyena lo. Shaya izandla Mawuzu. Umkhulu ngeke ashiyele isho ngandlebe lala ekhaya, ashiyele ukudla, ashiyele umuntu ongathunywa, ashiyele umuntu ongasebenzi egcekeni, ashiyele umuntu ofaka amacala angafanele la ekhaya athi umshiyele ukudla. Kodwa umnomzane wekhaya ushiyele ingane ayibonayo ukuthi mase ngihambile sengilele oyomisa leli khaya nangu. Asingayihlandekezeli ayisuke ebufaneni ebunsizweni. Masikhuluma ngomnsizwa asikhulumi ngokona. Masikhuluma ngomnsizwa asikhulumi ngokuhlambalaza. Masikhuluma ngomnsizwa asikhulumi ngokwenza okungalungile. Masikhuluma ngomnsizwa asikhulumi ngokuyiphilisa ngongekho. Wathi kimi ubaba number 4 kubili nje hlale ngikusho. Mina wathi wambaba ngogida ingoma ngishela intombi. Ulimi lika baba lolo. Noma usangibona mina, noma usangizwa ngikhuluma, noma usangibona ngiphila emhlabeni ngiphefumula, ziyazithi mayifika izikhathi zobunzima ngoba ziyafika. Nami ngithukuthele njengawo wonke umfana, njengayo yonke insizwa. Bese ngithi kambe baba wathini kimi number 4. Khuluma ngo number 4 mina isibumbu somlungu sidulile ngoba siyesabiza fosheleni igobho lagobho bamba umama waye kumalokazana. Bese ngikiyeko kweswe. Bese ngibuka le yandodelele lapho ukuthi kambe iyohamba nami mase ngishintshe izindlela ngayeke yangitshela khona ngathatha okwakuphi okweswe. Ingakho ngizothi namhlanje kubalekile ukwazi umlando wakini. Ngoba mawungawazi umlando wakini ukhula umfana uzofika eThekwini uthathe idirection wrong ulandele indlela okungeyiso. Ingoba uswele untule ukwazi into zakini. Ngisho usumdala izinto zikushaya uyahlehla ubuka umlando uthi hawu kambe ngithi kwathiwani umkhulu kwabanjani ukhokho kwabanjani. Oh yiyo lento esingibambile. Bafowethu ngiyanithanda niyezwa. Shosho ukuthi umlomo okhuluma amanga neqiniso uwodwa. Asisuseni leli igama lokuthi mawula eThekwini ubona usaphile uthi uhlakaniphile. Sengalisusa mina akekho umuntu ohlakaniphile. Noyedwa nje. Sizilima sonke into esikwazi ukuyenza, sikwazi ukucontrola amathe
angavuze emlonyeni. Siyakwazi ukuwafihla siwagwinya ngene ngaphakathi bese sibone ngathi sihlakaniphile. Abantu abangahlakaniphile ilozo umthole evuza amathi. Akekho umuntu ohlakaniphile. Kuya ngokuthi wenzeni izolo namhlanje nakusasa kwaqondana. Uyangizwa? Ungalingi umuntu uthi uhlakaniphile, akusikho ukuhlakanipha. Unikezweni izolo namhlanje nakusasa. Ukuhlakanipha nobulima nobuthutha nobuwula komakhelwane kakhulu. Mawufuna ukwazi asukume ufaka ibhlukwe wafaka ibhande oyedwa nje. Cela usukume mawufaka ibhlukwe wafaka ibhande nje. Sukuma nje. Yebo. Ngiyabonga Jongoso. Umfowethu bani manje ungahlali phansi. Bani? Hayi kanti neti mavundla. Hayi ungamniki mic. Ufuna ukwenza isibonelo ngayo. Hawu wakithi nje baba. Bafowethu ikhanda nilibiza ngani leli linensimbi. Injaspel. Ngapha umsila wani webhanda ngithi. Angithi mawumisile ibhanda uliqondisile uyabona ukuthi for mavundla kuqhelelena ngithi. Kodwa mawusukufaka ebhlukweni kwenze njani? Okhonza kweza kini kwamavundla. Mawusukufaka ebhlukweni kwenze njani? Kuyahlangana ngithi kube into eyodwa. Asivume uyaphika. Into eyodwa namhlanje uzohamba ukwazi lokho ukuthi silima nesihlakaniphi omakhelwane. Bafowethu ngeke kube umfana ofundiseke kahle uduba ikhaya lakini ngenxa yenkinga. Ngeke kube umfana ofundiseke kahle ungenalo ilawu olalakile ekhaya. Ngeke kube umfana ofundiseke kahle ungayiposi imali ususebenza yokuthi ekhaya kudliwe kuxoshwe indlala njoba kwakondliwa wena ukhule. Ngeke kube umfana okhuliseke kahle uma wakho nobaba wakho noma nodade wenu bakhala ubusuku nemini usebenza eThekwini eGoli kodwa wena awuposi lutho lekhaya. Kufishana ukubheka ebudodeni. Ngithi iGoli neTheku kade laba lihle. Ngeke lisaqanyiswa uwe. Kodwa empangeni uLundi eMsinga Mnambethi Tuba Pangeni zonke indawo nqotho uNkandla ayima ukhona into oyidwebile enhle egcekeni kini. Nami mangidlulela ngihamba ngiyobuza ukuthi kukwabani la ekhaya. Shaya izandla Mawuzu. Kodwa imizi yaseThekwini angiyibuzi. Imizi yaseGoli angiyibuzi. Ngoba vele eSandton kuhle. Ngoba vele la komhlanga kuhle. Angeke ngime ngibona isimanga ngoba kade saba khona isimanga. Kodwa bangihambe endaweni yakithi emakhaya endaweni esikhuliswa kuzo ngiyobuza. Bafowethu lento yokuganwa kuzalwe thina emakhaya ayingagcini ngathi nani qhubezeni bakithi emzini yoyihlo. Ngiyazi ukuthi ushuni wona akuseyiwona loyana. Izinto zihamba ziguquke kodwa bheka nje ucwenge. Sasiphuza thina la kuphuza khona inkomo sifike siphephethe sithi uphuze khona lapha. Nawe bengizothi khona sekunje. Nawe phephetha. Ubheke umuntu ozokhanyisa endlini. Ubheke lo yamuntu okuyothi makufika leli yalanga uhlonipheke ngaye ahlale eduzane endaweni efanele yokuthi uyeba waba indoda edela amandla ayo wadla isinkwa waphuza ubisi ngoba wenzela ukwakho umuzi kayihlo wahlonipha umuzi wendoda walobola. Nezibusiso ziyokulandela ezinye ukuthi khona ikhaya olubukile lapho kaNtombazane walihlonipha. Ziyosuka indlela zakhe emsizweni ziye kuphi ebudodeni. Nasebudodeni kunezigaba zakhona eziningi. Akukho kungapheleliswa. Bafowethu ngeke sibe nawo 100% sonke. Nami ngeke ngiqamba manga ngimiphambi kwenu ngithi mina ngino 100% wobusizwa nobudoda. Ziyafohla noma kwabani. Ziyafohla noma kwabani. Aziphumi ngesango, ziphuma ngentuba. Zifohle noma kwabani. Kodwa zifohle sizamile. Uyangizwa ni? Asifohle senze njani? Sizamile ukuba madoda.
ikhuni lento yobudoda ayilula. Mawubona ubaba wakho kuthiwa kushoniwe kamakhelwane ethatha isagila ehamba eyokhala. Izinto esuke siyifundiswa abazali lesiyana. Mawubona ekseni kushoniwe esigodini endaweni, qoka iAvalon, faka usiyasebenza mpembe. Hamba ndoda, uyoqoma ipiki nawe. Hayi, impilo ayipheleli kuwe kuphela. Ngiyembuka umuntu ungane zami nomuntu onkosikazi wami. Ingane zami, umfazi wami. Ethi mina kazi ziyoboshelwa zilime bani lana. Ngoba impilo ayipheleli lapho. Khona abantu ababengangcwabi ngisho emakhaya. Khona abantu ababethi bona badle emzini yabantu eyigodini emakhaya. Kodwa abantu bayakubonisa ngelinye ilanga ukuthi hayi asiyikuyongcwaba ngoba sizithutha. Asithi masiqeda ukungcwaba singene ekhaya ngoba silambile. Sisuke sikhanda ubuntu nokuhloniphana. Ngoba bolishaya ipika abanye beqede begeze esangweni beye emakubo. Izandla mawuzwa. Cabanga ukuthi abantu basuke bengcwaba kini bengena bedla ukudla ngoba besuke belambile. Ayikho leyo nto. Mawungakufundile lokho ungakwazi. Ngoba kuqala phi ebufaneni. Uzokhula nakho. Mawungakwazi ukugobela umndeni wakini, sekufike umndeni wakini oqhamuka kuliphi izwe. Bayasha abantu sebehleba bebodwa behambile ukuthi engathi ufile kodwa umuzi kaSibanibani. Hawu uyazi yalihlaza ingane yakhe endala. Yazi yalihlaza indodana yakhe esibili. Yazi yalihlaza indodana yakhe yokugcina. Kodwa makuhamba kahle bayasho ukuthi benibize bethi awubafana bakaSibanibani nasikhumbuza umne wethu. Manje ubamba kanje umuzi uyophila. Bafowethu singakhuluma kushona ilanga. Kuningi okucasulayo nokudinayo emhlabeni, kodwa ngifisa ukunitshela ukuthi akekho umuntu owenza into enhle mayithukuthele. Ngisho ebufaneni bakho buku ukuthi hayi kulungile. Bomthola abanjengayo. Eke ngimiyeke lokho namhlanje. Ngoba entokuthelweni ayakushiya ukuthi ngena la. Abathukuthele kakhulu asenabo emhlabeni. Abathukuthele kakhulu basemajele. Abathukuthele kakhulu baseyinkingeni eziningi. Niyangizwa? Ngisho sofika esigabeni sokuthatha uthatha umakoti ngoba ngeke ngilo ngigcile ebufaneni ngoba leti iyahamba izize la eganweni. Ngifisa ukunitshela ukuthi ungacabanga ukuthi lo muntu omlobole sekuzoba yibhola lakho nje uzosho noma yini, uyacasula naye. Ngiyanihlebela ngoba nisebancane. Niyangizwa? Lo muntu omlobole wenze njani? Uyacasula naye. Hey, ukhulume wethu uthi hawu ngayibeka yangiluma madoda. Hayi. Shona phansi uze wakho umuzi. Nokhune ube save kakhulu kwiKaizer Chiefs. Kodwa amanye wayewayeka amagoli angena. Izandla mawuzwa. Uliyeke ulimi lwasentabeni ngoba liyokuxoshela umuzi. Uzoma ngabe sesidla amabhodlela la ebeshiwo ugadla umfoka Nxumalo. Hey angibhedela ungabhedela umfazi kwasha kwacima umuntu ekubambe yokufaka eweni. Hayi. Kusekuseni igwebu leOmo isuke lingasamile la kade lime khona. Kusaselehlile usuhleka kancane uthi hayi cha. Washo bo makoti wami hayi kazini lebicasule kangaka. Nawe ufunde isisoka ukuthi ihasho ligibelayo amatomu waqinisa kanjani wacekisa kanjani. Ngoba masinganihabulisi lapho siyobe sidlala ngani. Lilapha kwaLove othandweni ekuganweni kuyakhalwa kuyajatshulwa. Akubekezele owesifazane kuphela nendoda yenze njani? Kuze kwakhiwe ini? Obaba basifihlela basitshelanga sibona sesikhona nathi ukuthi kanti kubanjwe elikhuni kangaka. Ayi ngeke ngisho ke mina ngindoda encokolayo mina noma ngingashayeka kabi hayi ngiyasho nje kulezi yansizwe esekhaya ubaxolele nokhulubusi ngithi mayithi uyagadla mamkhulu noma uma wabo ngithi mina kanwani madoda khona nizobona niyazi ukuthi zikhala kanjani into ekadimba nyana kodwa bese kuyahlekwa ngoba ngivele ngingayi lapho sengihlomisa laba ngoba okunye kuphuma bezwe ngenzela ukuthi kusasazi ukuthi naye uzozwa lamagama. Izandla mawuzwa. Ayibo.
Sigungu noma ngabe bafowethu niyaqhuzuka endleleni akekho ongaqhuzuki sonke siyaqhuzuka kodwa uNkulunkulu kufanele ehlisele umoya ongcwele phezukweni ukukhathalela isizwe, ukukhathalela ukuthi kwakhiwe imizi, ukukhathalela ukuthi kwakhiwe izigodi, ukukhathalela ukuthi kwakhiwe izifundazwe, ukukhathalela ukuthi kwakheke izwe lonke jikelele. Ngoba labantu mawubabuka balana mangabathimes bashinda enkulu ngoba bazokhuluma bazoxoxa. Bengizothi ngisho inyanya zezwe. Ngisho inyanya zezwe kufanele zinibheke bafowethu ziniveze emehlweni abahle, zinifihle emehlweni abantu ababi. Ningakuyeki lokho. Futhi ningaxabani. Futhi ningabukani upete namagwegwe namabatha. Nithi kodwa kusihlanganisile nakho kuyaphambili nikhathalele isizwe sikaMdlokombane, nikhathalele isizwe sendlula mithi, niye phambili njalo nehlulile nezingane nibancane nini. Anikho nini kodwa ukucabanga kwenu kwehlula abantu abadala ukubumba lesizwe. Namhlanje singaka kokuzayo ngeke sibe ngaka Sigungu. Ayizandla. Sengihlala phansi ulazi ikhaya lakini umazi uma wakho mayisaphila, umazi ubaba wakho, umazi okukhulisayo noma ngabe ubani, noma umalume noma umamncane noma umamkhulu noma ubani, noma nje umuntu ongakwazi owakubuka wakuthanda wabona ikusasa kuwe umazi. Kodwa izinto ziyavuka emhlabeni, ziyavuka izinto emhlabeni, kodwa olayini babili sengihlala phansi, owethutha nowehlakaniphi. Bangako olayini empilweni? Awukho wesithathu ngane zawethu. Ningizwile? Ngifisa mawuphuma la wazi ukuthi kambe yami lane yiphi. Mangabe uphiwe le yakwasithutha, hlala kwasithutha. Mangabe uNkulunkulu ukunikeze eyakwakuhlakanipha, hlala kweyakwakuhlakanipha. Ngoba mawuke waphambanisa wasuka kwabuthutha waya kwasihlakaniphi, uzwe ngathi ukhahlelwa isibhakela sehashi, sekuhlaba uyolala le uyowela le. Ngoba ujoyina ulayini ongesiwo wakho. Mangabe ukwasithutha kanti udingeka wasihlakaniphi, kuyayishola futhi ukwenza ukuthi hayi ngibamba ulayini ongesiwo owamnanko. uNkulunkulu abusise nikuzwile ngiyabonga. Ayizandla mawuzwini. Siyabonga. Ayizandla.